Siyabingelela mbukelo khona ekhaya emagumbini amanamhlanje. Ngithi uNkulunkulu anibusise anikhanyisele. Uhlonipha lokukhulu nakuyithoba nawuzehlisa. Ngijabule bakhona emakhaya ngiyabonga ukuthi-ke niyawabheka ema-channel ami noma ama-video engiwakhakho ngwakhandani nabuye bakhona emakhaya. Ngithi mbukelo khona ekhaya ungayibukeleli futhi ungahlali phansi, make sure ukuthi impilo yakho uyayizama, lungisa into zakho, uyakhona ukuyophahla, khona ukuthandaza, uqinise umuzi wakho, nawe uveleke ucine, bakwazi ukuthola isikhundla emsebenzini, ukwazi ube nenhlanhla, ushadwe, ulotsholwe mbukelo khona ekhaya ngoba uma usugcina uba ngumuntu oyilungisayo ngokwempilo. It's because kunabantu abangabathakathi, kunabantu abenza kabi izinto ezimbi kwabanye abantu. So kumele mbukelo khona ukuthi uhle uyiclean, uzivikele, uyilungisa. Sibuka abantu abathandayo, kukhona abangafisa ukubona uphumela ephambili nempilo. Ngaba ifamily yakho, ngaba relationship yakho khona ngabe ngiphi indawo mbukelo khona ekhaya, kumele uhlale wazi ukuthi uhlezi kunezitha, akukho lapho kunezitha khona mbukelo khona ekhaya, futhi akukho lapho kungenanjabulo khona mbukelo khona ekhaya. So injabulo ikhona yonke indawo, futhi nezitha zikhona yonke indawo. So mbukelo khona ekhaya ungahleli nje uthule ulungise isigodo esincinciwe phansi, make sure ukuthi uyazinuka amakhwapha, uyilungisa impilo yakho, uhla wenyuka mbukelo okhona ekhaya, uzohlala unjani, uzohlala ujabulile mbukelo okhona ekhaya. Ngithi Dlamini namhlanje noma thola izulu liyana liyakhiza kumakhaza, ingubo ayinamali. Into efuneka kakhulu mbukelo khona ekhaya imali nempumelelo nenhlanhla ey'ntweni zonke esizenzayo ukuthi masiphumele sibe nenhlanhla. Njengamanje ngicela mbukelo khona ekhaya ukuthi ukholelwe bese uyethemba la ubuhlungu khona noma lapho kunenkinga khona, ngicela ubambe khona njengamanje. If uyagula, if ne-CV ilande njengamanje ibe kuwe, if unamakhandlela amakhandlela akho njengamanje, if ungathola ipasi njengamanje akumabe njalo amaphepha la khomba ukuthi ipasi lakho lingale alikabuyi, if ufuna license, if ufuna ukuthenga imoto noma ufuna ukushada noma ufuna kuba nemuzi, ngaba nabe yini ekhona phambi kwakho njengamanje, kumele uyibambe ngezakhe izinto zombili ngizokwazi ukuthi mina mbukelo khona ekhaya ngikhuleke nawe, ngithandazise njengamanje. Ngifuna ukukhula nawe mbukelo khona ekhaya, ufuna umsebenzi, ufuna khuluma yonke into yakho ephunyukile, izandla zakho yahamba. Nathi akukho umuntu wahamba ngonkosikazi wakho, ngaba umuntu wesilisa wehlukana naye, bize ngeligama njona nizokhuleka njengamanje egameni likaJesu Moya Oyingcwele. Nangu mbukelo khona ekhaya nefamily yakhe njengamanje, bangibukela uNkulunkulu aphakade, lamandla enginawo Nkosi amakhosi mawangena kuloya muzi. uNkulunkulu aphakade-ke, nangu uphethe ipasi ufuna umsebenzi, nangu uphethe ama-CV ufuna umsebenzi, uNkulunkulu wezulu nangu ufuna license Moya Oyingcwele, ufuna kuba nemuzi. Nkosi amakhosi akho amaphepha la khona nezimali zakhe zavaleka emsebenzini abesenza khona zangaphumi zonke. uNkulunkulu aphakade, imali kuye ayihlali iphela kuphi ezandleni, uhlusha ukuphuza utshwala kuze kweqe. Nkosi amakhosi abezwana ekhaya ngoNgcwele nkosikazi wakhe noma nemuntu wakhe azwana naye ku-relationship, bayakwazana bayashayana. uNkulunkulu aphakade ngivala isandla sekushaya omunye. Nkosi amakhosi namadimoni athiyela phakathi ekhaya abanye. Nkosi amakhosi imikhobo bodekelo worship lamlambo ngiyayicalekisa, ngiyayisusa. Nkosi amakhosi uNkulunkulu wezulu, uNkulunkulu amandla, umoya wokuphila njengoba mfusabeka makunyamale konke egameni likaJesu Moya Oyingcwele, makwehle amandla nenhlanhla Nkosi amakhosi nempumelo kuze phakade. Haleluya. Ngiyethemba ngiyakholwa Nkosi amakhosi yonke le nto kuze phakade. Amen. Themba idlozi lakho, themba uNkulunkulu wakho. Inkosi kubusise.